Nasi isiqephu senkondlo isihloko sawo sithi Enkumbulo. Mina naye asihlukananga, eyami inhliziyo angibalisele ngokuhamba kwakhe engavalelisanga. Kweyami inhliziyo kwasala inxeba njalo uma ngimbona ngiyathunukala bese imizwa iyasizakala. Ikhala inhliziyo ithi ngokuhamba kwakhe mina ngiyakhala. Lowa mzimba uqhakaza uma ngingekho eduze kwawo ngiwubona. Angithi lahamba nami igolide laligabe kuwona. Mina nginecala lowa mzimba imina engawona. Liqhubeka inxeba lixiza igazi lithi noma ungathula kodwa unembeza uyazi. Mina kangisoze ngaphola sekhona lowa mzimba ongenampumulo kuleli izinyembezi esiqalekiso kwesifazane. Ngafika ngokuthanda ngizophila ngokuthatha. Mina ngeza ngothando enhlizweni yakho ngangaqondile ukushiya izibazi. Enhlizweni yakho ngaphenduka uSolomoni ngabe umlando namhlanje ngokuhamba kwakho ngiyisoli mina umoni. Kepha sothini ngoba senzile kakhalelwa. Mntana omuntu kuyabanda kuleli khaya ungekho. Lenhliziyo esedukuza ubumnyameni iyakudinga. Akusenani ke ngizothatha umzuzwana ngikhiphe lo mkhonto ophukele enhlizweni yami mina ngisigwaze ngowami. Le nkondlo ibhalwe imbongi yamabhele esehaywa yimina imbongi engadumile. Thayisinda poetry.